verse 28. Matthew 11 verse 28. Mhlawumbe singakafundi Matthew 11 verse 28. Singakafundi ngisho into ethi angazi ukuthi uzoyenza sense. Kodwa kukhona omunye umlungu owayefuye izimvu, kodwa izimvu zakhe iphila ngomshini. Umshini lo unamazinyo awu-4. Kufanele ukuthi awaplage wonke lamazinyo ukuze izimvu zakhe iphile. Kodwa manje ngenxa yokuthi shawa isikhathi, manje bese plaga awu-3 aleke lesibili. Instead of uwaplage wathi mawusufile umshini nezimvu zadodobala. Maye mfusa kubakheli umshini uthi hayi lento kade yaqala kancane kancane. Lokhu ukuthi weqele ezinye ikona okwenza ukuthi ube ney'nkinga. Kusho ukuthi izimvu zakhe ayisazala isakhula kanti weqaleni lokhuthi. Angingandi kakhulu angebe lapho nje ngisho ukuthi-ke sisakhonza kabhana nje ake yabakhona into enjalo. Omunye umzalwane wathi masilokhu seka sithi namuhla umculo asiwufuni ngenxa yesikhathi. Ngelinye ilanga abazalwane bazi ukuphinde emaculo. Hayi lokho ukuthi kwakushiwo lapha kabhali. Saphila futhi umzalwane washo. Namuhla mina ngithi angisho lutho kodwa hawu sengathi ingaba khona iplani ngohlelo ukuthi noma ngabe kuzoba nesidlo kodwa singabe siyeqe njalo inkonzo yokufakaza ngoba yazi abazalwane bazokuthi bethi sisafa noma ngiyaye namuhla mhlambe ngeke ngilike ithuba apha kumele sikhohle ethi noma ngabe mhlambe ithole vele kade seke enkondweni psychologically seyitshe ukuthi anginachithi isikhathi ngeyinkulumo eziseceleni. Kodwa-ke kuyilungelo lokuthi uma ngime lapha kufundise. Khona into abasitshela wona sithatha iy'mfuko zokuthi sesiqedile ukuba odokotela bathi-ke teach wherever you are. Wherever you get a chance, teach. Noma ngakufundise into encane. Abantu lokhu kuzoba isifundo baphathi bohlelo. Mhlawumbe evule lodwa. Or mhlawumbe kumajaha ahambe yokhuluma nabaphathi bekamoya ukuthi oyedwa nje. Mina-ke kuyangamandla mami ngishumayela seke kwaba khona umuntu othe ngiyamvuma ngiyamazi uJesu Kristu wenze lokhu nalokhu. Asime lapho. Ngizomfundela abazalwane abakwazi ukufunda uMateyu 11 verse 28. Isihloko sakhona sithi uJesu uyamdumisa uyise. Emema abahluphekileyo beze kuye. Verse 28. Zalini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Izwi lakho liwukuthi lapha amathatha lihlukanisa inyama. Anathi-ke namanje lenze umsebenzi elidlalele egameni elihle leNkosi Jesu Kristu. Amen. Imamshana zabantu nomafundela ngesingisi. Come to me, all you have waited, all who are weary and burdened, and I will give you rest. Thank you. Lithi-ke izwi lanamuhla kukhuluma la uJesu Kristu. Ukhuluma nabantu abakhathele. Libeka kahle-ke lesingisi ngoba lenza sisheshe sibone ukuthi akakhulumi lapha ngokukhathala kwenyama. It's not about tiredness of your physical body. Ingakho lesingisi lona lithi come to me all who are weary
Come to me, all who are weary. When we are weary, awukhathele enyameni ufundisa ukuhlukanisela kahle la. Ngazathi bazi ukuthi ukuhlukanisele kahle. Ukuthi inyama nansi inyama. Akuto yana. Ngakho-ke ngangidideka ekhathini eziphambili uma ngabe abantu besebenzayo esontweni noma kuphi nje bethi-ke uJesu uthi-ke noma umuntu edlula nje umuntu eyiphethe ingadi yakhe uthi hawu uma ufuna ukuphumula yeka leso sibhedlela woza kuJesu. Ngingahlanganisa nawo nje bese kwenziwa njani ngoba kufanele sisebenze. Ikhona indaba abakabeze bexoxa bethi-ke omunye inganekwane omunye umama wayekade ethwele izikhwama zimsinda kwaqhamuka imoto yamlifta wahlala phezulu emotweni ethwele izikhwama ezimsindayo. Sonke siyayazi leyo ndaba leyo. Leyo ndaba angiyiphikisi kodwa-ke uma ngabe uzoyi-interpreta ezifu uJesu Kristu uthi ufuna ukwethula lelo sala labazambane umthwele. Mhlambe kunokugedla. It's not about physical habits. But ukube yayibhalwe ngesizulu mhlambe esicwaningiwe nesicorrect kwakuzothiwa zalini kimi nonke enikhathazekile. uJesu Kristu umema abantu abaweary. Not those who are physically tired. Well, now has a bit more one usukhathele mhlambe usebenza uyadaba. Kodwa you are not going to get this restfulness if you know Jesus. I'm waiting for something. Come to me, all who are weary. Uma ngabe-ke uJesu Kristu ethi woza kimi wena ukhathazekile. Usho wena ukhathazeke emphefumulweni. Angifuni ukuthi la ngikhombe wena nawe wena uzazi. Kodwa ngizobeka nje izinto ezikutshelayo ukuthi ngaze ngakhathala. Mhlambe kade ungakho aware. Ulindele ukuthi uzukhathazwe uqilaza ngokusebenza. Ukhathale physical. Kodwa uJesu usho wena ukhathele emphefumulweni. Uma nje kunento nje ubuhleli ekukhathazayo. Mhlawumbe uzukhathazwa nawe ukuthi ubona mina phambili. Nalokho kukhathaza, come to Jesus. Niyayenza nje sibone ezinto ezikhathaza abantu. Befike nje lesonto bengezwa ngalutho ngoba bakhathazwa izinto uJesu Kristu athi azinganikhathazi. Uma zikhathaza come to Jesus uyobuza ukuthi kumeleni mhlakazi. Instead of you. Uma nje kunento othi uma uyibheka manje khathaza umphefumulo. Lelizwi limemayo. Mangabe izinto zakho engahlangani isho kuwe ngeke ngikhombe mina ngoba ngibela ngoba ngikubona ngoba sikhuluma nge-physical appearance. Jesu Kristu ukhuluma nomphefumulo wakho. Uthi-ke uma nje izinto zakho ayihlangani uyakhathazeka bathe uhlala esikhulumeni esontweni hey akukho nje oshoyo ukuthi nangu oyini and uyaphuma futhi ukhathazekile. Come to Jesus. Isho kuwe bathe ufuna ukusebenza utholakala. Utholakala umsebenzi. Uze uyakhathazeka. Come to Jesus. Come to Jesus. Mawusebenza ne-promotion eveni. Sebenza 20 years kodwa khona baqhamuka 10 years nje ngifuna ama-promotion. And this thing is troubling my soul. This thing is troubling. Eklasi ngempasi kodwa ngilala ngo-12 ngiyafunda ngipasi.
Nemali iyashelela. Nemali iyashelela. Yatheleka konke kokushunya. Kodwa manje imali ayifuni. Cabanga ngomnikelo, cabanga ngokuza kuJesu. Cabanga ngokuza kuJesu. This is your invitation. If you fall into this category, abantu abakhathazeke emoyeni. Asibakele abakhathazeke enyameni, bedlala ibhola abakhathala. That's okay. Kodwa ke lelizwe invite ulike mathawe. Uma nje ukuvuka ekuseni uzokhathela. Uze ngocobala nawo lowo mzimba wakho kuthwele. Umoya wakho uthi ufuna something different. Ngisho noma ngabe usuba uzame iphuzo. Akushayi khona. Oh my God. Ngifuna ukuzwa kuwe ukuthi wena do you fall into this category? If you fall into, noma ngabe kubathe uyavuka ekuseni uyacabanga umali noma ngabe uma ngabe ubathe uyazi kumele kufike nje into ethi usizi lo. Alokhu usizi mawuza. Ayikho kuthini indlela. Manje wena unake the physical body. Kushuthi kukhona into esakuvimbile. Ngisho kahle ukuthi inkani. Umuntu mangabe umtshela ukuthi woza kuJesu bese ethi hayi. Uyangikhohlisa nawe khona into wenza ngayo. Ithi-ke njengokuhleli lapho uzwa ukuthi ufola kuyithatha siyeke abaphathele emzimbeni. Uma ngabe wena ukule category yabantu abaphathele emphefumulweni, this is your invitation. Come to Jesus. It's a sign that you are weary and this invitation is yours. Izwi elithi-ke bonke abakhathele kanje banombuzo abayibuzayo. Mhlambe amahubo khona bavulela amahubo 6. Amahubo 6 verse 3. Yeah. Amahubo 6 verse 3. Amahubo 6 verse 3. Yes. Isihloko sakhona sithi umkhuleko wocela umusa ngesikhathi sokuhlupheka. Verse 3. Nomphefumulo wami uyathuthumela. Kepha wena Jehova koze kube nini na? Uma ngabe lo mbuzo kuwumbuzo wakho ukuthi Jehova kanti mina ngenzani? Jehova kanti koze kube nini? Nansi impendulo yakho. Kumatthew 11 verse 15. Uthi la ekhaya lo mbuzo usubuze kakhulu. Kungenzekile ngakho ke come to me. Come to Jesus. Hallelujah. Lesike sithi-ke isimemo sakho manje ngesinye isithini mamdala. My soul is in deep anguish. Yes. How long, Lord? How long my soul is in deep ngithanda kanjani manje uyazi mawuzizwa ukuthi umphefumulo wami usosizini angisho
igama lezinto lisho usizi. Jesus. Njalo unosizi. Unosizi. Usabathe uyaqalaza ukuzwa usizi. Kwesinye isikhathi uma ngabe usindwa emphefumulweni kube nosizi kungonakele lutho. Ubuye kusebike inosizi isolation anguish. How long? Uma ngabe lo mbuzo usufikele, there is the answer. Nansi impendulo. Uma lo mbuzo ukufikela, abantu mawuthi nabo bafikile. Whether you don't fall into this category, this message is not yours. Kodwa nje uma ubathe, uke ufikele usizi. Lo inda woza uyasinda. Mhlawumbe bane banje lo abazali abedluli usizini. Banye bahlushwa izingane bedlula usizini. Overcome that. You can overcome that by coming to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Izwi likaJesu Kristu lisho lokho. Futhi liyasila lingena with deep anguish. And if your soul is in deep, deep darkness, the word of God will come into them. Okwakho ukuthi wena uze kuye. Futhi uma ukwenzile lokho, liyathembisa. Lithi ke uyoba okhululekile. Nisho kanjalo lapho John 8 ngisengathi kusho ukuthi John 8 verse 36. Ngifundele olusekongathola John 8 verse 36. John 8 verse 36. Verse 36. Ngakho-ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Uyabona nje ubajwe into yokukhathazeka komphefumulo. Ufana nomuntu ongene kuchaka. You can't free yourself. Manje ungayithembisa kanjani ngisho ungaqhamuka ubani onelilingo elisimanga. You won't be free indeed. Mhlawumbe uyakhululeka ngale ndlela yakho, kodwa uyakhululeka impela. Uyabona la? Kusho abantu abakhululeka indeed. Isho noma ungaba nento yakhe ikukhululayo, kodwa kubo kwesikhathana. Futhi akusikho kwempela. Kodwa uma nje usubanjiwe umoya wakho. Mfundisi ushilo wathi asikhulumi ngenyanga. Bana bakanyisele lokho ingakho. Singakhuluma la. Ikhanya abantshakazi, ikhanya abasibantu bakhona into engineqali. Engizaziyo abangemabuka nabo. We're not talking about that. How is the Sahara? How is the Sahara? See, so, let the Father get so. No more to Bapala. Nasa Banji. Again, ngoba yena uma esekhulula njengendodana ukukhulula impela. Hallelujah. Jesus. Ngizwe abanye besho bechaza uma umuntu esibambeke emphefumulweni. Lento esikubambile iba udla ukuthi ngqi ifana nesilwane ukuthi ingwenya. Ingwenya bayibambe ibamba engadedeki. Futhi ke intendo ngengwenya ayibambi ibuyekela ubaba iyakukhista. Yes. Ikuthende. Yes. Moya wakho awutholi ukuthi he's tempting you.
Bathi uyalala, bathi uphuza amaphilisi eyinhlungu, bathi uphuza amaphilisi e-depression. Khona abantu abalala ngamaphilisi okulala, uzama ukuyikhipha kulento ekubambile, ekuthenayo, ekutwistayo. Uzubone sekuqhamuka na-physical, ubathe akulaleki, ubathe ebhedeni. Uyaphefumula. That's a sign ukuthi ingwenya ayikho ngaphandle, balwe ingwenya esempilweni. Just like a crocodile, just like a tornado. Uyibona tornado, ngathi ukuthi ubonaka wena ungalali kuphakathi utornado. Twisting and turning. Jesus. Hallelujah. So isho njalo ke ilizwi lithi ke ma ukhathazekile, ingakho uJesu Kristu ekubalula ngoba ukhathazekile naye uma ukhathazeke wena. Uyahlupheka uJesu Kristu uma ngabe kuhlupheka wena emoyeni. Kodwa ke yena vele wezela lokho. Ngakho ke why double? Ayemkhona weza emhlabeni ukuthi azothatha indawo yakhe. So ukhathazeka kwakhe kusekutheni akubone wena wenza lento yena asathi ngokwenza. Nkosi yami. Ngangathi umalusi isekhokhile bese kuthiwe naye usayosebenza khokha lesikweleti engasikhokha. Ngangasuka la ekhaya ngiye khona ekumalusi. Kuzisho kubuhlungu ukuthi ukhokhe isikweleti esengisikhokhile nje. Ngomfowethu engoyini nakenda izinto ngiyafisa ukubona yenzeka ngoba hayi uma besikhokhe kabili ungangisho esitolo bakhokhisa kabili. Yabo kangakanani umuntu umkhokhela into kuthiwa umkhokhela nayo seyayikhokhela. Hallelujah. Sithi-ke bathandekayo uJesu Kristu phela osilamulela ukubanjwe yiwe. Spirit se-awareness, khathazeka. Laphana encwadini kaJobe, Jobe 41, chapter yonke nje, almost chapter yonke, khulunywa ngazo le-spirit. Khulunywa ngazo le-spirit. Uma ufuna ukufunda kahle ukuthi into ekhona, into engaqali ngawe, into eyayaba khona. Futhi uma ngabe abantu bengakayi kuJesu Kristu, kusazoba njalo. Basazokhathazeka abanye bezibulala amakhosikazi. Khathazekile. Uma ulandela wonke la history abantu abagcina bebulala abantu, inhlobo zabo akukhuluma ngegebe phela nesekusuke zihambe nabantu. Ngisho nje umuntu ethelekile nomndeni wakhe uze kuthiwa usebabule. Kuqale sona le spirit sokhathazeka. Khathazeka umuntu. Okhathazeka ibiningana. Ngoba into embi ngespirit sokhathazeka asihlaseli uhlobo oluthize kuphela. Abancane nabadala uzwe thina yabakhona nje kanti futhi uyakwazi hawo. Gcina kuthiwa hayi ibulele. Uma sekulandelela hayi bekunokudeyidephi zokukhathazeka. Kuthiwa hayi ngoba mayiphuzile ubamnandi hayi uzabeleni. Akaze angeke uzilamulele ngoshwala. Woza kuJesu. Abanye bayilamulela ngamasoka. Kuthiwa awu ngoba phela akasikhuluma isimali ngeke isoka lakhe alilandwe. It's wrong. It's not wrong. Woza kuJesu. Uhlele isoka nje. Uzolivalo. Ngandela ukuhamba uyajabula. It's a short term.
Tazimsondela mina. Sizathatha ukumengeza lapha nje. Ujesu kuphela. Sesikushilo lokho siyaphinda. Cure uJesu Kristu. Isolution ukuthi uze kuJesu. And ukuza kuJesu ukuthi wenze nje personal decision. Personal decision influence la ngamacarrot. Influence la izinto kakhulu lezi. You make a personal decision. Wena nje thatha isinqumo sokuthi namuhla ngiyakufuna ukurest, ngiyakufuna ukuphumula. Ngakho ke ngiyambukela ukuthi niza kuJesu, niza kanje. Mawufuna usuthathe nje isinqumo, usufuna ngempela ukukhululeka, surrender your life to Jesus. Surrender, repent. It's not difficult. Yazi hayi ukuthi kunento enkulu. Kunabantu ababeyithu into engakakholwa. Kuba hayi yoza ngenkulunkulu. Ubona ukuthi semfikile ke le ndoda. No. Peacefully, in your peace, take a decision. Repent, read the Bible. Uyabona nje ngeke sikhohlise. Usuthathile isinqumo. Funda nje iBhayibheli, lo lezokugayida kangcono kunawe. Bese ke uyafunda ke ukuthandaza. Ngaleyo ndlela ke uzobe usufike ngqo. Kule ndodana ememezayo invite. Bese ke uyafellowship akhe. That's another important thing. Mawusuzile awuzi phela uthatha decision ukuthi uyodlalela emva kwezindlu. Mhlawumbe usuyodlalela la uhlala khona. You come to Jesus. Into futhi ebeloke yisho umfundisi iyo leyo nje ukuthi ke we are not talking about physical. Ngoba ungahamba izuzu iqele. Kukhona abantu abantwana ukuthi baze bathenga amathikithi bedize bethi bafuna ukuyobona eJerusalem. Siyofika engazathi ukhono ukuza kuJesu ukuthi ufike ethuneni kaJesu. No. Angiphikisani abantu abanemali. Fly to Israel. Fly to Jerusalem. Kodwa uJesu akasho lokho. Uthi hamba zama ithikithi uze eJerusalem. Uthi this is spiritual. It's not about walking. Uyohamba uze uyongena la ethini kaJesu usuthi wena ungcono ufikile. No. Leyo concept is wrong. Noma ngabe wena yakusiza ukusikhashana. Into ebalekile ukuthi umphefumulo wakho ukhathazekile uza kuJesu. Hallelujah. Ake nivundela lapha ku1 Peter uma kukhona ukwazi ukushesha. 1 Peter 1. Yeah. 1 Peter 1. Verse 8 and 9. Which again, verse 8 and 9. Verse 8. Yeah. Enimthanda ningambonanga, enithi ningamboni manje, nikholwa nguye, nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo, nethusekayo. Listen. Okay, qedelele. Namukele isigcino sokukholwa kwenu esiyinsindiso yomphefumulo. Nanso ke. Mawuje ethi woza kimi is appealing to your faith. Yes. He is inviting your faith. Ukuze
kusindisa umphefumulo ungasho ukuthi ngikholwa mhla ngambona lisho njalo ke leli lilwisana nalomcabango ukuthi wena uyokholwa mhla umbona or mhla ubona intamisha ingacishi or lokho nje ucabangayo akukona okukona yilo ukuthi ke ngithande ngambona sisiyezwa enithi ningambonanga manje likholwe nguye ukuthi uzongena la ndawo. It helps you to grow in faith and it helps you ikwelaphe ngisho amathambo akho agcwale impilo uma ngabe uza kuye uba nale faith uthokoze nentokozo engakhulumekiyo netusekayo ngokusuzisa uJesu. Namukele isigcino sokukholwa kwenu esiyinsindiso yemiphefumulo. Lisho kanjalo. Lisho kanjalo. Kunzima ukukholwa. Don't take it for granted. This is why you appreciate and you thank God ukubona abantu beyinikela bezokholwa. We don't take asithathi kalula. We can't take it for granted, and we are not here to judge people. We are here to make people grow in faith. Ngoba siyakuqondisisa ukuthi i-decision yokuthi uzinikele ayifani ne-decision yokuthatha iy'gwaba zakho udrive uyobona umuntu othize oyimejishini ozokwenzela izinto zakho zibe lula. Akufani ngempela lokho. La ulethe umphefumulo umuntu ongabonwa obonwa nguwe futhi umuntu osiza impilo yakho ngendlela engasheshi mhlawumbe kwabanye. Isikhathi kumele ukuthi cha yabona depending ukuthi uNkulunkulu unaliphi plan Jesu Kristu unaliphi plan la. Kodwa nje kunzima. Hence inkanikile nosho. Ngoba kwesinye isikhathi abantu asibaphathele into yokuthi sitishe sithi wena uthini uswele ini wena usenakho ukusiza hamba uhlakahla uzosizakala asiphethe usiphethe umphefumulo wakho unikele hamba ngikugcina ngabe kuyi Peter 1 Peter chapter 5 says ngifuna ukugcina ngayo 1 Peter chapter 5 ngikugcina nje verse 7. Ufundeka kanje. Niphonsa izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyakunikhathalela. Yes, ngiyabonga kakhulu. Ungafunda mamtshangasi? Cast all your anxiety on him because he cares for you. Yes, ama-anxieties. Igama lesingisilele ukuthi instability somoya. Umoya ukustable. Ubathe usuthi usuyibambile. Kodwa manje umoya unokuthi yabona. Leave that cast. Leave it to him. Ngoba yena